Kanti ke ngigijime ngila uthi ke ameni msakazi, imini yesabatha mayibe yihle kwabangcwele. Ngithanda ukuvusa onke amaNazaretha emagumbini amanomhlaba, bese ngivusa ke ithempeli, ithempeli engikulona. Sibongiseni number 2 kumshumayeli umnyeza umhlambululi umlungwana, umama wethu ke umkhokheli uMasibiya Mkhwanazi nehamente lonke, ngiyabonga from ke uMamgoza. Kanti ngigijime ngila uthi ke sabona msakazi, ngiyalithanda uhlelo lwakho, uShembe abe nawe. Ngivusa ke ithempeli lami lonke, kanjalo futhi ke nomndeni wami engiwuthandayo lapha kwaKhumalo endaweni ke yaseHluhluwe kwaMduku, abaphile nje #olwethu unyazi. Gijime ngize la isikhathi imizuzu iwu20 selesha ihora lesikhombisa. Uthi ke sawubona msakazi ekuseni, awu siyabonga amazwi eswaphiwe umshumayeli wenkosi nangeviki edlule kade ngimlalele. uNkulunkulu khona uyaphila. Ngithi wonke amaNazaretha ke athi uShembe athi ke olwethu unyazi awaphile emagumbini ke amane omhlaba. 072 067 9610 072 067 9610. Kanti khona ke laphana ukuthi ke imini yesabatha ibe yinhle kwaba kuwena. Awu bengisalaleleke, okay, awu bengisalaleleke laphana kumfundisi uGcwensa ezakabi, sengathi ke ungake ngelinye ilanga uyidlale yonke uphile nje, ngikulalele umthiya laphana ke ekuphumleni ethempeli la kakhona. Hayi bengishaya amazwibela nje ngale yankonzo yakhe lapha umfundisi. Hayi ukuthi bengihleli kuyona ngoba bengazi ukuthi uzobe khona umshumayeli sipha inkonzo. Sawubona ekuseni. Sawubona nje. Ninjani ba? Siyaphila, ngiphethe umkhuhlane ngizokuza. Awu uphile nje ululame kulowo mkhuhlane uhlasele kubi. Danka. Kunjani lo? We i-network yakho ngicela ukuthi ugudluka kancane. Sengigudlukile, kunjani la? Sekungcono ke manje. Cha, siyamuzwa umshumayeli wenkosi ekhuluma kubo. Ngiyacabanga awushayeli sebekuthelile cha kusho isikhathi esithuthayo mfethu. Isikhathi isikhathi hayi la cha bethu uthola impela ukhona umuntu ongahamba ngemoto ukhanga ingaphethe iziyofika lapho mhlawumbe iqiniso kwami. Hawu kusho lapho khona uNkulunkulu ukufuna uma umphambi wabantu ukhuluma kanjani kumnandi abantu bayathanda abantu. Nangu umshumayeli ukhona na ukhulume naye. Yebo nangempela. Baba. Ungazi lokhu mhlawumbe impela. Awu ngiyezwa baba ukuthi hayibo kanti sengikhuluma nabantu engibaziyo. Impela uyalushayela nje impela ngizakhumbula ingane encane ethi umngoni umfundi wekade ngingane encane athi ubona ngikhupha mina ngakhupha. Kodwa Nkosi yami sithi uShembe uyaphila. Hayi uyabona ukuthi ayibeka indaba ngathi hayi shuwa ngempela impela ayibeka ijujula yazi nje kancane khona ko lutho ujujula impela hamba la. Baba siyabonga baba. uShembe akukhumbule baba. Sibonga kakhulu baba uNdlasi. Uthi ukhumbula ingane encane ukhumbula ubaba. Sigijime sela uthi ke ameni msakazi, isabatha elihle kulaba ke uMashongo Nyawo, ubaba uNyawo, enamile Nyawo, uSiwakhile Nyawo, uluhle Nyawo, umama uMamlungwa, umam okay uMamlungwana Nyawo kwaNkombose, umama uDJ Msibi from ke uMoyimoyi uthi lapha na ke endaweni ke yaseHluhluwe ngaso sona ke lesikhathi.